MaNazaretha ayingcwele sinenselelo yokugcina lo msebenzi wobaba umuhle. Obaba bakugcizelele ukufundiswa kwezingane, ukusebenza, ukuthuthukiswa kwamakhono nokuthuthuka kwebandla. Bantwana benkosi kumele sikwazi ukuzimela ekwenzeni izinto, sikugcwalise okulotshiwe emthandazweni wokuvuka ukuthi akusetshenzwa. Izinkantolo zalelizwe siyazihlonipha kodwa uNkulunkulu wasekuPhakameni uzonqoba konke. Ubaba uThingo lenkosazana ukhuthaze ukuthula phakathi kwamakhono, ukuthandana, ubunye, ukuhloniphana, ukwazisana nokuthethelelana. Bantwana benkosi nimethembe ushembe wenu. Akakaze anilibale namanje angeke anilibale. Akakaze anilibale namanje angeke anilibale.